Yebo ngiyabingelela msakazi, ngiyabingelela nakubalaleli. Ngicela ukuthatha leli thuba lokuthi ngiqale ngixolise kubalaleli ukungangeni straight emsakazweni, kodwa kube ukuthi ngoba nabo ngenxa yebhizi nokuthi kunabantu ebengibanakile la ngibalekela ukuthi ngingabashiya kanjani, but ngiyaxolisa kakhulu. So benginesifiso sokuthi ngikwazi ukuthi ngedlulise lokho nokuthi kube khona okuncane nje ngingakukhuluma. Okay, usemsakazweni ke njengamanje you are on air. Ngiyabalaleli nje kuyafana unabo bajabela ukuthi mina ngalesi sikhathi baphinde balizwe iphimbo lakho. Ngaba telefonica ngabe ukuthi ufike isiqu sakho sibonge kakhulu nje Dr. ukuthi uphinde ukwazi ukuthenza isikhathi sokuthi ube nathi namhlanje ngoba sazi every Monday to Thursday sibe nawe ngaso lesikhathi kuzoshalo nake ihora lesithuba. So Dr. namhlanje sikhuluma kakhulu ukuthi sifisa ukwazi ukuthi kuyini kahle kahle ke ukuthi ke ukuqiniswa komuzi noma ukuqiniswa ekhaya kudingakala wenzeni yini ekwenza ukuthi uzubone ngathi ikhaya lingaqiniswa noma lingagezwa noma umuzi ungaqiniswa into ekanjalo lo muntu yini ebonakala ukuthi sekufanele afike leso sigaba sokuthi azaqiniswe umuntu osuke eseqiniselwani yini esuke ivinjwa eqinisweni komuntu ikuphi izinto osuke ibalekela noma osuke uyivimba ukuthi zingenzeki uma ukuthi umuntu uyaqiniswa noma iziphi izinto ayigayinayo noma ayizuzayo ngokuqiniswa kwakhe kanye nekhaya. Into ebaluleke kakhulu ngokuqiniswa kwekhaya sikhulunyiswa ukuthi sinamakhaya namhlanje okuthe uma abantu beqala abantu kuba nokuganga kokuvuka komona abantu sekwaziwa ukuthi banothiye noma kukhona ukuphila abanako. Izingane ziyafunda ezikoleni egcineni kube nenkinga ingane ehlelayo ekhaya besazi ukuthi kudala ikhaya njalo uma kuqala ihlobo ikhaya liyaqiniswa. Uma sikhuluma ngokuqinisa sikhuluma ngokubethela igceke, uma sikhuluma ngokuqinisa sikhuluma ngokuthi umuntu uma ethakathwa noma kunentembe yenziwa kuye avikeleke. So ke into edala ukuthi singene kakhulu kulokho ukuthi uma kufanele kukhulunywe ngokuqinisa ukuthi umuntu uqinisela ini noma ikhaya qiniselwa yini ukuthi izilwane ezingaba khona ekhaya. Masikhuluma ngezilwane sikhuluma ngento osuke iphoswa ithunyelwe ekhaya wena mnikazi wekhaya ongayazi ukuthi intoni lena eshaya phezukwendlu yini lenokho enokhakho yenza amanokho egcekeni ezani lezi zigi. Kwesinye isikhathi ikhaya kuyenzeka ukuthi ube nento ezwa ukuthi impela uma uthi uvula umnyango ikhona into egijima egcekeni omunye angayiboni leyo nto, omunye noma engathi ufuna ukuyibona kodwa ngeke akwazi ukuyibona ngoba into esuke iwumoya omubi isuke ithunyelwe. Abanye abantu bayalala ekusuke bengakwazi ukulala, abanye abantu uma ilele kuthiwa ukuthi unepayi lwakho kodwa ngokufika kwakhe ekhaya omunye uzathi kungcono ukuthi yena ngabe ngilele kwa next door noma kwamngani wami mangwamngani wami ayenze kulento. Angithi isizathu ukuthi ikhahle ezikula aliqinisiwe kunezinto esizenzakho noma ngobe sazenzayo ezizikhonkwane esithi zikhonkwane zokuqinisa igceke bese kuhlanjwa abantu bese mabeqeda ukuhlanjwa abantu bese beyaqiniswa emagazini bagcatshwa. Abanye abavuma ucaba abangavuma ucaba bakhelwe intambo ezofaka kubona okhalo bavikeleke ukuthi uma kukhona umloyi ngoba asiqinisekise ukuthi bakhona abantu abangabathakathi. Ukuthakatha phela yilo muntu ongakufiseli into enhle ukuthi maye enyangeni afike athatha umuthi azobuya nawo angabe uyagoqa ujikele ekhaya ngabe uthunyelwa ilwane umbeleke egcekeni sekuyaqala kube nenkinga kubantu abasuke bephila khona. Abantu abasaphumeleli noma befuna umsebenzi, abanye bayaxoshwa ngokuthi ikhaya liqinisiwe. Ngisho izulu njengoba lizoduma ikhaya liqiniselwa lokho ngoba kusuke kwenzela ukuthi abantu abangaphakathi ekhaya kungangeni izulu. Mumbe umuzo ukuthi uma kuduma izulu idlalele khona uthola omunye athi kuvele kwasho TV, omunye kusho microwave bekuduma izulu. Inxa yokuthi izulu sekuze kwagcina kwayisishozi noma ishozi ngesizulu indawo lapho izulu eliselu lifikela khona. Kodwa egcina lidala inkinga ukuthi uma ke lashaya umuntu omunye uyakhubazeka omunye uyashona. Kuyenzeka ukuthi omunye umuntu masikhuluma ngokuqiniswa komuntu sikhuluma ngokuthi umuntu emsebenzini waphakathi kwabantu athatheke nje kancane athatheke kalula kube nezinto eziningi abantu abazenza kuye. Ngisho uma ephoza uthothi omunye uthi evuke ekseni usevuvukile umzimba wonke, omunye uneyinkwanje emzimbeni, omunye akasakwazi ukuhamba evuke elale ephila mayivuke ekseni usenenkinga. Yilokho esifuna ukuthi abantu bakusukumele uDr ngoba esuyakwazi ukuthi amqinise umuntu bakunabantu abasuke bethakatha noma bemloya ukuze aqine umuntu kufanele noma
umuntu elandelwa abantu bemfuna befuna ukumbulala ungobe usuyakwazi ukuthi asivike isibhamu ukuthi abantu bangamtholi umuntu. Hayi ngiyithanda ke le yesibhamu dokotela. Yebo. Manje ke hlaba masichaza leyo. Ukuvikelwa ngokwesikhathi thizeni. Kwenzeka kanjani? Kuba ukuthi intoboni umuntu mayeya kumuntu kuya ukuthi ufundiswe kanjani, ugaranta kanjani izinto ngoba kumbe ukuthi ngikuthathe namhlanje namsakazi ngithi woza ngizokuqinisela isibhamu ufike lapha uqiniswe uthi uyasuka uyaphuma uthi ufike edrobheni bayakubamba bafana bayakudubula kodwa usuke enyangeni ebithi iyaqinisa ungobe sugarantile ukuthi wena noma ungabe ufuna abantu kangakanani ufuna ukuthiwa abantu bakulandela une showcase ungobe sayenzayo noma mina ngeke ngudalule njengongobe ukuthi ngenze njalo ngoba ngibalekela somathuba nalabanye abantu abazenza ngeke ngezwe namhlanje kuthiwa sekukhona omunye ungobeso seyisen Cape ngathi mina angimazi ke lo ngobese ngazi lo la eWaterloo ngoba ongobese sebebaningi ngoku asebelokhu beqhamuka manje beyiveza so uma ke ngasho manje ukuthi uma ucatshela isibhamu ngoba uma ucatshela isibhamu akufani noma ngicabela nje umuntu la kunezinto ezenziwa phela isikhali lesi sekunezinto okufuneka ukuthi sizenze ngento ethinta ikhali before sikufake umuthi egazini. Okay, ngiyazwakala kakhulu nje dokotela nanokuthi ke siyaqonda lokho ukuthi ke kubalekile ukuthi abantu ngasonke isikhathi bakwazi ukuthi baqinise amakhaya abo nanokuthi bakwazi bayiqinise nabo ukuze bekwazi ukuvikelela sasemuthi la Intokozo FM uyezwa njengamanje ukuthi kahle kahle ile ndaba imayelana nokuthi umuntu kumele ukuthi avikeleke nanokuthi ikhaya livikeleke ingabe ikhaya elithatheka kancane noma egangekayo kulena so kumele ukuthi iqine kumele ukuthi iqiniswe ukuze likwazi ukuthi kube ikhaya elikwazi ukuthi libe nesiqi so dokotela ngoba manje sila on the call with you and nawe usuchazile namhlanje ukuthi uthanda ukuba madata nyana besifisa ukwazi ukuthi dokotela singamtholaphi if ekhona ama-comment esiwatholayo mayelana nokuqiniswa kwekhaya noma khona abalaleli abakudingayo sokucela ukuthi baxhumane nawe straight if ever sibathola bazoxhumana nathi zobe sesitwithela amanamba zabo ukuze ukwazi nawe ukuthi ubuyele back kubona after umsebenzi wakho njengoba namhlanje sithole esikhathini esinzima esiphuthuma kangaka. Yes, ngiyabonga kakhulu ngiyakuthi ngiphinde futhi ngixolise. Bengifuna ukuthi ke ngicele kunina abasakazi ukuthi kusasa ngokuxolisa kwami bengizocela ukuthi uma ngifike emsakazweni ngibe nemali engange 3000 rand. Kodwa ngizosebenzisa 1000 kubantu abathathu abazobe nentathu umuntu ozokwazi ukufona njengoba belalele abalaleli. Umuntu ozongena kuqala phone nje ukubingelela nokuthi nje angene emsakazweni abuze ukuthile uma sizobe silokhunja uzothola 1000 uma ngase kwenze kwesibili angene futhi simnikeze 1000 owesithathu futhi uma ngasangena simnikele isithathu ngizobe nginemali engango 3000 rand engizoxolisa ngayo kodwa ngizofuna ukuthi uma ngizoxolisa kube khona umuntu ozofona athathe ifone afonele emsakazweni Intokozo ngoba ngizobe ngingenile. Abasakazi sazobathandazela phe sazobathandazela abasakazi ngoba ngifuna ukubathandazela abasakazi nabo uNkulunkulu abasize ngoba siyathandaza nakumveli nqa ukuthi uNkulunkulu akwazi ukusisiza yes so kodwa phela nikhulume nabo nibatshela kuzobe kukusasa lapho ngoba njoba ngisesgodlweni ngizosuke ngigcine sengivuka umoya sengihlola lana. Ngitholakala lapha ku www.drngobese.co.za. Ngitholakala ku 078 191 1010. Ngicela siphinde siphinde futhi inamba senzele okade sathatha ifoni noma ipen. 078 191 1010. I-address eWaterloo 43 Hippo Road, Waterloo. Okay, 43 Hippo Road, Waterloo. Ama-text atholakala khona laphayana ke ngase Butterworth. Yes. 031 012 50 95.
031 031 012 50 50 95. 95. Okay, Mlantozo FM uyona Dr. Ngobese lo siba naye every Monday kuyakona uThursday ngawu5 ntambama. Kanti ke futhi udokotela uyakwazi ukuthi abe khona ke uAgazlami noAglalwa. Just dokotela ngikunikeza 1 minute ukuthi uchaze kabanzi ngawo uGazlami na uAglalwa kwabalaleli ukuthi uthola kanjani. Just kulabo ke abakuthi abakwazi ukuthi noma abakungadingakala ukuthi baze bahlole noma mhlawumbe beze belethe inkinga abanazo nje inkinga ezibonakalayo njengokuthi mhlawumbe ilumbo uyazi umuntu kumele bakline isibeletho nje kanjalo ubaba unenkinga afanele ngalalo kabareni so wena wazi kangcono ozochaza ngawo uGazlami kafushane nje nawe uAglalwa. Angibingelele basakazi bami ubaba Shandulo njengoba yebo mama ninjani siyaphila unjani sorry bengingapheza phela babishade ukhola yebo Khehla Usongibingeleli mina baba. Usuwenza nje. angithi kusuke kwakhuluma umama kuqala Okay ke webabishadi. yebo Khehla Akasenze nje inkosi yami. yebo Khehla Ngoba sekuzongena indaba. yebo Awuba Okay, ngicela mhlawumbe ungaqhubeka kusheshe kwena. Ungawuthatha lo 2 minutes waqalise kwena. okokuqala nje Khehla ngiyathemba ukuthi ke usenzile isivumelwano sokuyotest uAglalwa wena ozoba yitestimony namhlanje la kuGazlami kusenjalo nje uyatholakala la esgodlweni 43 Hippo Road ukhona umbuso ukhona unelane uyasiza kakhulu ekukhipheni idliso ecacisena amaphupho ukuthi umama kunqamuka ukopha uthandeke nje nakubantu ube nogazi njengoba umsakazi bese evele seke wathi ukunaba kusenjalo nje. Okay. uAglalwa ke wona ubese sishilo ukuthi usiyanda after indaba uzobe siyachazela. Impela. Sibonga kakhulu baba Mushandu nakwena Dr. Ngobese ngasonke isikhathi senu. So phinde futhi sihlangane kusasa ngawu5 ntambama. Sasa ke asiropa nje. Siyayishaya nje kuyoze kube leso sikhathi. Hayi siyathembisa basakazi siyabonga kakhulu. uNkulunkulu anibusise. Thank you very much. Thank you. Amen.